Khona benginesifiso sokukukhombisa wena le video inkinga ke. Ngeke usakwazi ukuyibona. Hawu, ngobani? Kiba nje inkunzi. Uba nje Yini ehlekisayo lapho ngoba ngiserious? hayi. Userious sho. Mina ufuna ukwenza kanjani? Ayi ngazokubamba. Ungazi ngubani. Wena musu lokubamba. Manje ungeza manje ungeza manje. Hawu. Wewe ungazophila imoto awukho. Umuntu wakuletha la. Ngamina mpe. Uyena noma ungisosa ba. Sazi ngizothi ubani mina ngoba ngiphethe kahle. Ngiyaqaphela futhi ukuthi ngisusa unyango ngibeka kanjani. Akekho umuntu ongumnyathela amakhona. Pepe man. Kunomuntu okufuna untekenteke. Uwedwa futhi. Kunomuntu okufuna ufile. Shut! Hey, we're not gonna. Shut! Hey, shut up! Hey, shut up, Uncle. Right, shut up, man. Don't turn. This off, my friend. Don't turn. This off, my friend. Don't turn. Don't turn. Usungibamba buhlungu manje. Yini ongayizwa kanti? Ngithemba usungibamba buhlungu kanje. Nawo usele sibambi sakho la. Ngiyangazi usungibamba nje. Don't turn, man. Don't turn. My friend, this off, man. Don't turn. Ngithemba usungibamba buhlungu kanje. Ngithemba usungibamba buhlungu kanje. Usana umpopho wakho la. Ngiyangazi ukuthi ungubani. Ngiyangazi ukubani wena ngibamba buhlungu kanje. Ngithemba usungibamba buhlungu kanje. Awu. Kanti sikwazi kahle kamhlophe wena. Kwanyane manje manje. Usho khona umuntu ongamazi. Kazibula Mhlongo. Awu udume njengesinkwa wena. Mfake ngaphakathi. Uzosambela nje. Hayibo, uzosambela nje. Ngithemba usungiphusha buhlungu kanje. Ngiyakwazi ukuzambela. Usha buhlungu kanje. Hayi ke. Awuke siyobabingelela ngaphakathi. Kanje ba. Yo. Esingawungawi. Tulani na mwana kumsani. Singawungawi. Ish, Khaled. Ha? Asamsoba bona. Hayke. Hani mhlaliseni la phansi. Yazi kodwa. Abe ngiphoxeke kahle. Angeke ngisho phela. Phela nakho sengizelana nensizwa impela isomile. Waba yazi. Ngithi ngizobhekana nendoda emadodeni.
Zakumela wena mfano. Yibo. Unuka ipampazi. Oh. Bola. Iyo wena. Ubhayinathi kakhulu izanjena. Ya. Awungitshela. Manje na-ke njengoba niyathandana ama-games? No, ngiyabuza phela ngoba mina khona umdlalo engifuna ukudlala nawe. Father, ngicela ukuyofona. Ekhaya abazange bakufundisa ukuthi babingelela. Okay, sabona Father, ngicela ukuyofona. Ifoni ayisebenzi. So funa ngibuze manje ukuthi why ifoni ingasebenzi. Come on man. Ngicela ukuyofona. Yabona phela usuka lapha kwakho. Come on, kuyilungelo lami ukuthi phone at least once a day. Ngicela ukuyofona man, ngidinga ifoni. Ilungelo. Uzofona kanjani ngocingo lingasebenzi? Alisebenzi kanjani? Ngoba ekuseni nje lembabala leno smash ibichoma la ukuthi ifonele girlfriend yayo. Ngicela ukuyofona man Father. Ngiyakutshela nje ngithi ucingo lifile 5 minutes ago. Sbosh. Umdlalo njani lo? Imani ke wo. Aphambi uthi nidlale lemidlalo yenu le. Madoda. Bese niwathathile wonke amafoni alabantu. Ngoba phela angifuni nje kube khona ongasiphazamisa. Sisathi sidlala lo mdlalo wethu omnanda vele enza into engasile, niyabona? Wathatheni. Wona nje mana ama-rules asimple kakhulu. Kanti futhi-ke sebengitshela ukuthi wena uyisiqenqe kulezi zinto zecheck. So uzosheshe uyibambe yonke le nto le. Lalela. Good. Okay. So, into ozongenzela yona wena, uzongihekela i-tracking system ye-Grindstone Logistics. Khona umkhumbi engufunayo kahle kahle. And nansi inamba ozoyisebenzisa. Baba. Ngifuna wena nje manje ungithole ukuthi lo mkhumbi lona usuka kuphi, nini uyophela kuphi. Ne? Ngiyaxolisa ukuthi angikwazi ukuyenza leyo. Ngisakuzwa ke manje. Into engizama ukisho la ukuthi lezi inkampani lezi zemkhumbi azifani nje nazo zonke inkampani lezi ezincane ukuthi ungavela uheke isystem yakho kalula nje kanjalo. Okay, so into ngitshela yona wena ukuthi awusafuna ukudlala nami. Cha, into engizama ukisho njengamanje ukuthi i-system ye-security yale inkampani lezi enkulu akulula ukuthi ulogge in nje kalula kanjalo. Uma ngabe kukhona into eyenzakalayo noma kukhona umuntu ozama ukulogga in kuyona, i-security yakho iyashesha ukuba alert ukuthi kunomuntu ozama ukwenza into ethize ebese ilogga out same time. Manje angikwazi ukuthi into engavele ngiyenze nje leyo manje. Bazwa ngiphoxa. Nje manje, bazwa ngiphoxa. Futhi babuya siqongweni wena esingakufanele. Ngazi ukuthi phela wena uheka amabhange, uheka ama-robots, zonke lento enkulu. Futhi bakuqambela manga. Cha, awukahle. Awicabangisise kahle. Lento uzoyisho okwenzayo ngoba yazi nami umthetho wami angizwani nokumoshela isikhathi. Kodwa nami njengoba ngisho nje ukuthi angikwazi ukuyenza le. Hey, heka lo mkhumbi wena. Ayo. Hayi. Ngiyakuzwa. Webhebe. Jomani. Uningi. Kodwa yazi mina ngibone engazi ukuthi wena awukakhuthazeki kahle. Yazi yabona lento yokusebenza nabantu nedemocracy kwesinye isikhathi ayisebenzi. Manje ngaphandle mawunendlela ke nje kubagqugquzela uyabona ngibone ngazi ukuthi wena cha hayi yona nje sakushodela leyo awuletho yedwa nje Masitakuza nje. oh my mom Ulani? wozani madoda Thula. ashoni ilanga Hey. Thula nini?
Angikhuze labantwini. Madoda kahleni. Anikwazi ukuyenza lento akenza ngalutho lo muntu lo. Ngabanye basisure to cake. Kahleni. Sesingadlala ke manje. Hayike. Yabona-ke uyeke lo sisomuhle lo sizodlala i-timer yethu. Hayi ngeke. Wena kubeka lapho kulelo tablet. Cha akenzanga lutho. Akenzanga lutho lo muntu. Akenzanga lutho lo muntu. Ngithe lo muntu akenzanga lutho lo muntu. TikTok. Nabo-ke bengisuke baba kasimba begizele itimela bafana senifike kwangqingetshe nami ngidumile ngingxenye amaselele usuku nosuku sekumele ningihluthe ngisive singasoze salapheke baba kasimba kuthosehleze fihla amehlo ngekotoyila ngamalisithele Hayi kusiphofu uqabula amaketara. Zisha manje walahle ngathi ulahlekelwe iphenti lakho nje nawe. Yona. Beyintango zakho. Uyawakela. Mother. Kancane nje. Kwenze njani? Lo ngiyabonga nje ngiyanconcoza. Ukuthi awuzange ungisekhulu ukuthi the other day. Asikho isidingo sokuthi ngibonge. Bengenza umsebenzi wami. Kodwa ke ngingasho ukuthi ke ngilokhu ngichazeka njengawe. Ngiyakubona futhi ukuthi yashesha nokululama. Bangibiza Cole Kruger because I'm quality quantified. I don't die. I'm multiply. Usho kanje? Ngisho mina. Ngisho kuwe. I guess. Khona into man wena madere yabo. Ebengathi ngizocela yona. Cela umboleke ifoko. Hawo. Amanzi amancane lawo. Kodwa ke nawe kuzofanele kube khona into ngenzela yona. Akuyini. Suzanne, man! Prince! Hey! Suzanne! Afike isidingo salento enyenzayo. Bafowethu akuhlangene nayo yonke lento. Phela ngeke lento enyenzayo. Awume mfethu, awume bafowethu. Ngiyamcela. Ngiyabona nje bafowethu. Esiso! Bafowethu. Nango-ke i-steering esesiyoba i-timer yethu elandelayo. Ngithatheni? Masilva nawe G3 anilehlise lo sisi lo. Angalengi nje kanje. Hayi khuleka hawu umyeshiyele kumina. Uma fana umncane ungathathaziki yini uyasaba. Hawu. Wena lo. Umthetho wakho uyuchwepheshe we-artist wena. Woza la. Hayi ngilemazi ingane mina. Woza la. Yena. Ungababuzi uyahoza. Ngifuna uhlale la mfana wami. Ungaphazamisa umuntu. Ngoba yabona wena. Ngifuna ungidwebele yonke into oyibona la ngeso lakho njengami. Ngiyacela. Hayi, nami ngiyakucela phela. Lalela yazi mina ngiyazwana nabantu abama creative umthetho wami. Ibhale pencil lakho udwebela. Ngabe isiqanqe sethu lapho siyaqeda noma? Yazi amataliyane ngathi amshaya wanile unjomani.
Ayike nizwile. Nani niyayizwela? Lungile phela. Now uChuck Norris sekuyena ke ozosigcinela isikhathi manje. 1 2 3 1 2 3 TikTok TikTok. Cela ungangibulali ngale ndlela. Angifuni ukufa. Kazimulo manje nawe usho ukuthi uzomiyeka nje ngempela simlengise kanje. Uzaba mfethu. Bambo Donka, ngeze ngiqeda ukukhiya. Abantu ababoni babakasimba ngenkunzi tekhosi ibela umsila kaqhamu manje ngisangefosi afuna ukungigubaza endleleni kodwa abakhongi phela mina imfiza ngumbhemu ngiyibutho likasha imfiza phelele nguvula ngithi ngiphuma ngibuthi umlilo njengenhlamvu ngithi khumbula ukushona kwelanga lana lishona lento ngithi khumbula uphuma kwelanga liphuma nenyembezi zabazali ngithi qoqa amaqoqa ngizungezika ngehambi insizwe yathola indondo ngenxa yokula nomhlaba ngithi biza nabo mndeni khona bezobona ihlala leni impimpi yabamhlophe dayisa isizwe sikabawu leze phethe imali ethatha ngibhebesanyela uyazi ukuthi kuqina uhamba ngemuva komntana ngithi uphendukele indle emnyama lo ngithi uphendukele isizwe sabantu abantu ababoni abakasimba ngenkunzi tekhosti ngibela umsila kaqhamu manje ngisangefosi bafuna ukungigubaza endleleni kodwa abakhoni phela mina Uyalithanda i-office lami? Ngeke phela ungalithandi. Ngiyazi ukuthi ngine-taste. Nethezeka? Kuzofanele ukuthi ukhiphe unyawo-ke Crow Cooker. Ngoba lento oyifunayo uzoyithola uma ngabe uqeda la. Usho lento ufuna ukuyenza? Yebo. Lalela. Wathi wayiqala lento uyazi ukuthi angeke uqede. Ingathi kuzofanele ukuthi ngeke ukukhuluma. Ngithi. Sengaze ningibulele kanje ningibulele sokwensha. Ningibulele sokwento engelutho. Smith. Kodwa ngiyacela. Manje ngangidedela la ngizohamba ngingabheke emuva. Nasemaphoyiseni ngeke ngisho lutho. Hawu. Wena yakishayile phela. Hayi Nkosi yami. Engathi ufika lana uzenza uRambo kahle kahle ubuthi kuyoba njani. uTom ekhaya babheke mina. Ekhaya bathembe mina. Ingane zakithi abafowethu babheke mina. Ngiyacela ningixolele bafethu angihlangene nayo yonke lento. Yazi ngabe uyawubamba lo moya ngoba uzowudinga. Kahle kahle futhi ke yazi ukala kumuntu orong wena. Ngoba phela umuntu ophethe impilo yakhe ezandleni zakhe. Nangehleli lapha eVIP inethezekile. Ungazi muyo lo mhlongo. Uye phela iTech Genius yethu esize ngayo la. Yazi nabona mangabe engawa cracker lama code lawa. Hayi lalelani. Ngiyanitshela ngiyafunga. Ngizovula nali isango lapha. Ngithi godukani nonke. Asimulo. Kasi angisaba mfethu. Kodwa ke mayehlulekile. Hey. Mashloni. Ukuthi ngiyenze lento ngiyiqede ngangithatha isikhathi singangenyanga.
Akangikwazi ukuvele ngiyenze nje manje ngiqede. Njengoba bengichazile ekuqaleni ukuthi labantu laba i-security system yabo isebenza ngendlela ukuthi ama-network abo bonke avikelekile. Uma ngabe khona umuntu ozama ukuganga nomuntu ozama ukuloga in kuyona, iyashesha ukuba alert security yakhona ibatshela ukuthi unomuntu ozama ukuloga in bese iyangikhipha. Ngingabe ngisakwazi ukubuyela khona. Ngiyacela ningize isikhathi ngizokwazi ukuyenza lento. Hayi-ke ngizamile Mashloni kahlela ibhakethe Ngizokwazi ukuyenza lento. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho. wena nkazimulu uselento izothatha iy'nyanga usho ukuthi yobe ngasekho phela lo mbhedi Hayi ngoba lapho ngidlala indaba ezethu. Kuneqembu labantu-ke manje abahamba ngethuthu bavele bazivimbe emgwaqweni. Ngiyacabanga ukuthi bamthathile uNkazimolo. Wena ikuphi nini? Anima uthi ucabanga ukuthi bamthathile usho uthini?